mina sengimla njengompristi ngizofaka nje ingwegwe alibonke ivangeli bese ngisaku umpristi omkhulu alibonke ivangeli seqaliwe vele kwabaswa Ndumiso naDumisa bafethu bashumayela bafethu bekubasa umlilo wokuthi ibhondwe lithi ukunyakaza kodwa mina kwami so ukuthi nje ngizofaka ingwegwe bese ngisa umpristi alibonke ivangeli okuzophuma ebhodweni noma ngasaphuma ngalutho bazalwane mina ngizokhathazeka abaMntuli kodwa kusala ingwegwe ngiyifakile alibonke ivangeli lile lathi iBhayibheli uDavide ubawezwa ukuthi impi iza kuye izombulala lathi iBhayibheli uDavide akayi-athekanga impi kodwa waphambana nayo wabalekela emgedeni owawunedwala alibonke ivangeli lithi iBhayibheli nakathi uDavide semgedeni izwi kaNkulunkulu lakhuluma noDavide lathi Davide ungaya empini ungakawuzwa umsindo wami ungaya empini ungakawuzwa umsindo namafootstep ami kodwa ungayi empini lathi iBhayibheli uDavide wayilinda impi babungobo yadlula ngasemgedeni waseyilandela ngemuva wangabhekana nempi kodwa wayilandela ngemuva aphansi uzwa uNkulunkulu ukuthi usafikile yini into eshayile ukuthi siyaphi uNkulunkulu sinamzwanga ukuthi usafikile yini alibonke ivangeli yinto eshayayo baMntuli ukuthi asifune ukulalela uNkulunkulu before siyaphi alibonke ivangeli uzomfundela sisi sokwenza ongajwayelekile ngisho nale chapter leyijwayelekile futhi uJohn 14 sifake ingwegwe uJohn 14 uzoqala ku6 bese ugcina ku5 Hallelujah. uJohane ngo-14 isihloko sithi inkulumo yokuvalelisa kukaJesu. U6 uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. U5 uThomas wathi kuye, Nkosi, asazi lapho uya khona, siyazi kanjani indlela na? mawufunda uHana la uverse 1 lithi inhliziyo yenu mayingakhathazeki kodwa ninakholwani lathi iBhayibheli akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokholo wangathi noma senza amagroup besilawenza amagroup okushumayezana kodwa wangathi mase singenza amagroup okuthi sikholwe noma siba amathimu sazana baMntuli mina nawe kodwa kuba ukuthi asazani ngokushumayela sazana ngokukholwa sesitudane kakhulu saze senza umngani ngento yodwa ngokushumayela kuphela kodwa sakuyeka ukukholwa uNkulunkulu wangathokoza alibonke ivangeli iyodwa-ke into engifuna ukuyibamba lana noma siyibambe uJesu wathi kuye mina ngiyindlela noma sebengaqhubekela abantu lithi iBhayibheli amadoda amathi athize babungobo ake athi asendleleni
athi ehamba ebheka amahosi lathi iBhayibheli akhuluma ngoJesu lo esizwa namhlanje ukuthi uyindlela wona esendleleni. Ayibonke ivangeli wafika ngaleso sikhathi uJesu besendleleni yafika indlela ngenxa yokuthi bakhuluma ngendlela endleleni noma kuhlangana nawe babugqobo mina nawe sikhuluma ngendlela. Asikafika amahosi sisendleleni okwethu ukuthi sikhulume ngendlela. Angakhulumi ngegama lakho kodwa ngikhuluma ngendlela. Lithi wahamba nabo babunjani, lithi wahamba nabo waze wafika. Lathi iBhayibheli ehlezi nabo etafuleni wahlephula isimbo base bayabona kanti yena vele uyisimbo awukwazi ukubona noma ungahlala naye abhanzile umthatha umfake kuwe. Ajula-ke manje. Ayibonke ivangeli bazalwane, uma ngisuka eNdwedwe ibikhona iCastle Hill kodwa umanga kwiCastle Hill bazalwane. Ngisuka eNdwedwe ibikhona iCastle Hill kodwa umanga khona eCastle Hill ngisasendwedwe ubizwa ukuthi ngingena indlela ibikhona kwamele ngiqale endleleni ukuze ngifike eCastle Hill. Umshado ukhona kodwa inkinga yakho usahlezi la kodwa wena ukayithatha indlela enguJesu Kristu. Umsebenzi ukhona babubheka, umsebenzi ukhona kodwa abantu bagijimela iy'gubhu. Umshado awukho ey'gubhini kodwa umshado usendleleni. Kunabomama emshadweni umshado awuhambi kahle, iy'ngane azikho, ugijimela iy'gubhu. Umshado uyisibusiso esivela kuNkulunkulu kanti abantwana bayisibusiso futhi esivela kuNkulunkulu. Awukwazi ukuthola abantwana esibusini. Ayibonke ivangeli endleleni. Uma uzothatha indlela babutuli ngimlapho bazalwane. Uma sisendleleni asikhulume ngendlela, singakhulumi ngabantu esibazi endleleni. Hawu babubheka mangifika endleleni ngakudlula angakhulumi ngawe kodwa ngikhulume ngendlela ngoba mina nawe sihlanganiswa indlela. Akufanelekile ngikhulume ngokuhlanganisile. Mina ngazalwa noNdumiso ngenxa kaKristu, ngale kwaKristu angihlangani noNdumiso. Ngizofaka ingwegwe bazalwane, ngizoyisaka umpristi futhi uma ungangizwanga angizokuncenga ukuthi ungizwe. Mina ngizophunga noma kuthiwa iphunga kuphela, noma kuthiwa iphunga kuphela kodwa ingwegwe yona ngizoyifaka. Ngiwodlulisa nje emakhaleni ompristi ukuthi umpristi lokhu ukhanyile ukuthi umpristi ngiyifakile ingwegwe noma ngingaphumanga lutho vele besekolile umpristi, vele besekuvuthwe kakhulu kwaze kwasuka inyama emathanjeni.
ngoba nokukhuluma nabantu kuyayibonisa inyama. Nokushintsha nje abafana ebandleni kuyayibonisa inyama. Nokushintsha amantombazane ebandleni kuyayibonisa inyama. Ingakho noma nizofaka igwebhe ingaphumi nalutho kodwa kubuye nephunga lobufebe. Angisokisa mina ngisokisa lolo phunga. Priest. Lela nguyena. Alibonke phakeni. Sisho umkhuhlane bazalwane. Haleluya bazalwane. Senzohlala phansi. Asiqonde lento kaThomas. Verse 5. Alibonke phakeni. Mawukazi awukwazi ungabuzanga futhi nabantu ozobuza bona kuba abantu abayiqonda indlela. Ungahambi ubuza noma ubani, ungahambi ubuza umuntu omfikamile endleleni kodwa engaqondi ukuthi endleleni kuyahanjwa sibheke amawuzi. Ngoba mekohambuza umfica umile Ndumiso endleleni uzokuxoxela ukuthi umiso yini. Hayi alibonke phakeni Usumile nawe. ugcina usumile ngoba